Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bakala ngehluku sowesilisa kusabalala izithombe ethusa abantu abaningi enkundleni zokuxhumana zowesifazane obonakala elimele. Sanibona ngibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibula khona le video. Mangoqala usijoyinele elikhasi wamuyelekile igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Basale beshaqekile abantu enkundleni zokuxhumana emva kokubonakala kwezithombe ethuse abaningi ezowesifazane singakholanga ukuthola igama lakhe kanye nendawo yokusolala ukuthi ushawe isoka lakhe lase limshaya waba ile handle emva kokuba bathi lo wesifazane ubeye ephathini engacelanga kuyisoka lakhe. Uthe mayibuye ephathini ke kwase kusuka umsindo kwagcina sekuba khona ukulimala kowesifazane. Abantu ke lento ibathinte kakhulu njobe lokho itrend enjalo khona einkundleni zokuxhumana. Bathi sebekhathela abantu besifazane ukuhlukunyezwa amadoda. Bathi #phansi ngokuhlukunyezwa kwabantu besifazane sekwanele manje uhulumeni akasukume kube khona ukuthila zokwenza ukunqanda ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Bathi akekho umuntu ongashaya umuntu wesifazane amdwebe ngalendlela. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.